Sanibonani guys, igama Nqobeleni phasela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming kuleli viki esikulona. Kuveze ukuthi uMaNgcobo uzobe esethatha yonke imithwalo engeyakhe alibhekisele kwaMadlala emzini phela la agane khona, njengoba phela umemezala wakhe emlandile le kuHlongwane washo ukuthi akabuyele emumva ngoba phela-ke umyeni wakhe useyindoda eshintshile, usehambile waya kwi-counselling. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke uke wahamba ushwabe waya kwi-counselling eyo-confront-a phela yonke lento le emzisa ubuhlungu emotionally. Wathola nanokuthi-ke igqubu elikhulu livuka kubaba wakhe wayebhizi enza uma wakhe i-punching bag esamncane, kodwa-ke manje-ke sengathi-ke uzobuye esengcono ebesekwazi nanokuthi aphathe kahle uMaNgcobo. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke naye uNgaraje uke wamncengisisa uMaNgcobo esho ukuthi angabuyeli kulela bhubesi ngoba lizombulala, kodwa uMaNgcobo-ke wangayizwa lento eshiwo-ke uNgaraje, wathatha imithwalo yakhe waphindela emzini wakhe. Asithembe-ke guys, sihlalele ethembeni nje ukuthi mayefika lapho uMaNgcobo angeke uShabi membona ebesebona ubuso bukaNgaraje belele naye embhedeni-ke uMaNgcobo ebese phenduka inje bovu afuna ukumudla amqede nya uMaNgcobo. Futhi guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi sengathi uphindile-ke uzobe seyibona esemathandweni noMandla. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uphindile kuye kwaba nje nzima empilweni yakhe impela, ikakhulukazi kwezothando, ngoba uke uSiphamandla indodana yakhe yambuza ukuthi ngabe ubani uyise omzalayo. Ubeqamba amanga-ke uphindile for the longest time ethi-ke ubaba kaSiphamandla-ke wadlula emhlabeni, kanti hhayi indoda nje le ezwana-ke ye uSifiso. Kodwa-ke kuthiwe sekwenziwa ama-DNA test kwatholakala ukuthi hhayi impela bembheca-ke ngobubende-ke inyama engayidlanga lo bhuti lo. Kahle kahle uphindile akamazi ukuthi ubani ubaba kaSiphamandla ngoba ama-DNA test results abuya e-negative. Kodwa-ke kubonakala sengathi-ke kuleli viki uphindile iy'nyembezi zakhe zizosulwa ngoba kuzoba khona-ke umlisa thizeni-ke ozobe esentshontsha inhliziyo yakhe obizwa ngokuthi uMandla. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwaveza ukuthi kuzobe kumabheketwane-ke kuzethu njengoba ezobe elungiselela ukuba umakoti wesibili kaSifiso. Kuveziwe ukuthi-ke uSifiso uzobe esetshela umndeni wakhe ukuthi awamukele-ke manje ukuthi kuzoba khona umakoti omushesha emagcekeni akokubheka. Kanti-ke akupheli-ke lapho, bazothi sebehambisa kamalobolo bewayisele kuHlongwane, ebese-ke ubaba uHlongwane esho isigaxa semali impela esizokwenza ukuthi uSifiso abambe ongenzansi. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke ubaba uHlongwane wayeloku eshilo ukuthi uSifiso akamfanele neze uzethu. Uzethu ufundile, uzethu udokotela, uzethu bajuluka kabi bemisa esikolweni, uzethu ufanele ukuthi-ke atholwe umuntu hlampe olezi phezulu esicongweni, esikhundleni esiphakeme, hhayi umuntu oyiphoyisa lasendaweni. Bebeloke besho lokho-ke ubabakazethu nomakazethu. Kodwa-ke kuyacaca ukuthi ngoba-ke kuthiwa inhliziyo yayiphakela, uzethu ukhethe lona leli phoyisa, osekwenza ukuthi-ke benze inani lakhe lamalobolo lidla amagalane. Kuphinde kwavezwa-ke guys ukuthi uSifiso uzothi noma kuthiwa nimbiza kangakanani, kodwa kusalayo yena uzethu uzomthatha amenze umfazi wakhe, okuzodingakala ukuthi azagcine esithatha imali ayiseyivayo nomaNkwanyane ezobabhekelela phela ngekusasa uma izinto zibheda, eyithatha ethi fuhle kumalobolo kazethu engamtshelanga umaNkwanyane. Ama-savings wonke guys yawathatha uSifiso uwayisa lapha koHlongwane. Hhayi impela kusazoshuba, kuye kushiwo ukuthi isithembu impela siyaxabanisa, kuzoqala nje kuqatshanelwe yona kanye lento leyo ukuthi-ke uzethu ulotshalwe ngama-savings amaNkwanyane guys. Aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala khona namhlanje nangeviki-ke elilandelayo. Sizobe saqhubeka nawo-ke amanqampunqampu namazwibela guys, so ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobeleni phasela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming kuleli viki esikulona. Kuveze ukuthi uMaNgcobo uzobe esethatha yonke imithwalo engeyakhe alibhekisele kwaMadlala emzini phela la agane khona, njengoba phela umemezala wakhe emlandile le kuHlongwane washo ukuthi akabuyele emumva ngoba phela-ke umyeni wakhe useyindoda eshintshile, usehambile waya kwi-counselling. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke uke wahamba ushwabe waya kwi-counselling eyo-confront-a phela yonke lento le emzisa ubuhlungu emotionally. Wathola nanokuthi-ke igqubu elikhulu livuka kubaba wakhe wayebhizi enza uma wakhe i-punching bag esamncane, kodwa-ke manje-ke sengathi-ke uzobuye esengcono